Ungqongqoshe wezolimo John Steenhuisen ukushayela ihlombe ukukhiqizwa komgomo wesifo samatele. Lo mgomo wakhiwe ngokubambisana phakathi kwezikhungo Agricultural Research Council ne-Onderstepoort Veterinary Research. Sekwedlule iminyaka engama-20 iNingizimu Afrika ingakhiqizi umgomo wesifo samatele. Ungqongqoshe wezolimo John Steenhuisen uthi le ngqophamlando izinkomba zokuthi iNingizimu Afrika isiyasuka esimeni sokusukuma uma sekubheduke isifo kepha ibe nenhlelo zokusinqanda singakabheduki. Inhloso ukubuyisa isikhundla sezwe sokungabi nawo sidalo amatele njengoba lahlonzwa inhlangano yezempilo yezilwane emhlabeni. Kanti lokhu ke kuzovulela amathuba abakhiqizi benyama ebomvu ukuthengisa imikhiqizo yabo emhlabeni. We would like to be foot and mouth disease free as South Africa without vaccination. But to get to that endpoint, there are a number of stages that we have to pass through to do so. The first stage, as Dr. Emily Magujani has eloquently outlined at the last press conference that we did, is to vaccinate at scale. Ingaphezulu kwezinkulungwane ezili-12 imigomo esakhiqizwe okwamanje kanti ke izosetshenziswa kakhulu ezifundazweni ezikhahlamezeke kakhulu isifo samatele izinyanga ezili-12. So 2,600 doses will go to the Eastern Cape. And KZN is not getting anything at this moment. Its Northwest will be getting 2,000. Gauteng will be getting 2,000 and Limpopo will be getting 2,000. Isifo samatele sibheduke kakhulu KwaZulu-Natal kepha okwamanje isifundazwe angeke siwuthole lo mgomo. Because we only had a limited number. If we had enough vaccines, we could have given KwaZulu-Natal 100,000. At this moment, because almost the whole of KwaZulu-Natal is infected, so it's high risk, it's an epicenter, but there's very little that we can protect at this moment. Kuneminye imigomo ezotheleka kulelizwe ebuya kwamanye amazwe. Kule migomo khona iBiogenesis Bago ebuya eArgentina neDolvet ebuya eTurkey.